Ebesimo kumculo Afro-pop waziwa ngoLwandlunkulu wazakhela udumo ngey'ngoma ezimnandi ey'thulileyo zothando. Uzokhumbula-ke ecula ingoma laphana ethi ngizokuthengela umuzi omkhulu eSandton, good ting ting. Ney'ngoma-ke ey'ningi ezahlukahlukene. Waphinde futhi wangena kakhulu ngegiya laphana kumaskandi elalithi-ke ingoma yakhe owayekhiphe nomthandeni ey'hloko sithi Paris. Ubonakale emdletsheni emalangeni adlule beyicula naye-ke umthandeni. Bese ekhipha isitatimende ey'nsukwini ey'mbili ezadlule ethi ngiphatha kabi-ke kodwa leyo ukuthi ningibelesele ngokuthi ngizacile ngiqedwa insangu. Ku-wrong lokho bakwethu. Anokuhlonipha ukushintsha komuntu because sikhula ngey'ndlela ey'ngafani kanti futhi nezimo esibhekana nazo anizazi but ngingaqinisekisa ukuthi angizidli iy'dakamizwa. Lokhu enikubhala kuma-comments uma kunijabulisa ningaqhubeka. Ngiyabonga. New Music Loading. uLwandlunkulu ubeke eseveza ukuthi njengoba-ke enokugqoka iy'mpahla ey'the ukuthi xaxa yingoba usuke ezama futhi ukuthi azame ukuthi abantu bengaboni into esuke ingafanele ukuthi ubonakala ngaleso sikhathi. Usuke ezama ukuthi-ke abantu befile comfortable ngomzimba wakhe naye akwazi ukuthi azizwe comfortable. Kodwa-ke izimo abhekana nazo ayifani nezamuntu kanti-ke nendlela abakhula ngayo abantu ayifani. Ngana kwethu ngaphandle umoshela isikhathi sakho ngiyafisa ukuthi ngisivuvo lakho mayelana nalesi sehlo sikalwa njengoba-ke sekuyilona daba oluphawulwayo ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi ngempela kahle kahle ulwa udliwa yini njengoba abanye bethu udliwa izidakamizwa. Yena sephumela obala wathi cha akazidli inhlobo nakanye iy'dakamizwa. Kodwa-ke iy'nkinga abhekana nazo nangendlela-ke futhi abantu abakhula ngayo ayifani. Mina-ke anginawo umbono ngicela ukuzwa umbono wakho.